Laba basolwa abahlanu babhekene namacala okubulala, ukuzama ukubulala kanye nokutholakala nesibhamu esingekho emthethweni. iNPA ithi isenalo ithemba ngaleli icala njengoba isahlanganisa ubufakazi. We are now going through the forensic evidence that we have received. Of course, we want to present that when we come back. It's going to be in the indictment, and the indictment is going to show the shape of the case going forward. Of course, the stance we know is rehearsed. We know a lot has happened between now and the last time, and those things will come out as the trial proceeds. iNPA ibihambisana nomndeni kaMeyiwa namhlanje. Umndeni uthi kuyadumaza ukuhlehliswa kwezikhawu eziningi kwaleli icala. Besingayiexpectile lento. Besitshela ukuthi khona okuzokwenzeka. Manje mase kwenzeka kanjena. Kuyasithusa kodwa ke kulungile. Because after Farami khona isizoba more manje izosebenzisana namaphoyisa. We believe more arrest is going to be done. Besilindele ukubona umastermind namhlanje. Kodwa ke njengoba icala selivelile enkantolo okusho ukuthi ikhona inqubekela phambili. Khona la siya khona noNkulunkulu lo simkhonzayo nethonga lami angeke baze basiphoxe. Kukhona la siya khona somthola. Ubhlungu kona. Abalandeli bakaMeyiwa bebekhona namhlanje bebhikisha ngaphandle kwenkantolo bathi angeke bedikibale kuze kuba khona ubulungiswa. We'll never give up. We demand justice. There's no justice here in South Africa. We want justice now. Justice is being denied here. These people are playing, games. This is life. People's life. It's a parent. Senzo is a parent. He's not somebody flying in the air. We want justice. Meyiwa wadutshulwa wabulawa eFort Lawrence eGoli ngomfumfu wango 2014 namanje kuseyindida ukubulawa kwakhe.